Siyabonga ukuthi nibe khona phakathi kwethu, bazukulu bakagogo Jane. Amen. Ukuthi uzolulama ugogo, uzoba right. Amen. Haleluya. Kulesikhathi samanje, bazalwane, sibhedeyile ngoMvulo. Right? Yes. Ngathi singacula ibhedeni. Eish. Sigcwele sisona. It was not easy, but it was worth it. Ngangibheka esinye isithombe lapha sasiphakama. Ubaba yakho lapha. Yes. Ubaba yakho. Yeah. We've come a long way. Hallelujah. Siyaphakama bazalwane, sicule happy birthday kwenziwa namhlanje. Sikakanye. Hallelujah. Birthday, Jimmy M. Happy birthday, Jimmy M. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Jimmy M. Happy birthday, Jimmy M. Happy birthday, Jimmy M. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Jimmy M. Sisamile-ke bazalwane ngezinyawo zethu, siyambonga uNkulunkulu. Sizongena enkonzweni yokubonga uNkulunkulu ukuthi uhambe nathi bazalwane. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu wethu, bazalwane, akakwazi ukusishaya isifuba. Akakwazi. Ulinde wena ukuthi ushaye isifuba ukuthi yazi inkosi engamandla. Amen. Usingashiyayo siphakeme, umuntu wezimo zonke. Ngena lapha ngenwa khona. Usho njalo mamagama. Uthi bengena lapha ngenwa khona. UNkulunkulu wethu njalo. Amen. Uyangena la singakwazi ukungena khona. Lesikhathi manje sizophakamisa, sithi bayede ngonyama yezulu lezinye. Amen. Indoda yempi, uma ngabe kukhona umuntu onamandla njengawe, uwe Nkosi yezulu. Akekho omunye esingamlinganisa nawe, akekho omunye esingamfanisa nawe. Athi umhlabeleli kwehlukile. Hey. Lo Nkulunkulu wethu, siyabonga kuwe egcwele, siyabonga egameni likaJesu. Lesikhathi samanje sizohlabelela, emva kwalokho sesiyabonga. Sibonga umbuso wezulu. Sibonga waseNazaretha Nkosi Nkosi siyacela Nkosi yami nazi Nkosi yami iy'nceku zakho Baba zimi phambi kwakho Nkosi Baba silapha Baba ngoba Baba thina sinesidingo Baba silapha ngoba thina Nkosi yami sinenjongo silapha Nkosi yami Baba ngoba thina sifuna namhlanje Nkosi yami sicela ukuthi Baba.